Udadewabo kaThuleleni uthi umndeni usashaqekile kanti ukhathazekile njengoba umsolwa esagcwele amathafa. Siyazibuza ukuthi waye engaboshanga enze into ebuhlungu kanje. Isihluku siyakhuluma nje ngoba siyakhuluma isihluku lesi asenza ngoba amathambo kahle kahle asekhona. Into esikhathaza kakhulu ukuthi sikhathazekile nje sumndeni kakhulu. Enengane futhi. Le ngane ina 21 noma ngeke ngichaze kakhulu umlando kababa kodwa ube nengane ingane na 21 futhi umatric. Uthi umsolwa ubengaqali ngomufi ukuhlukumeza amalungu omndeni. Futhi engaqali ngoThuleleni ukuhlukumeza, wahlukumeza ingane kadadewabo futhi ekuthundu. Kwasho ukuthi yona ngoba iyaphila yakwazi ukuphunyuka. Thuleleni akaphunyukanga ngoba wayekhubazekile nomqondo efana nengane. So ikona ukusiphatha kabuhlungu kakhulu lesi asenza umalume. Kubikwa ukuthi umsolwa ubesaqhubeka nokuhola imali kamufi yesibonelelo sikahulumeni. I think it's upon SASSA to open a case because the knowledge that I have is that a particular person has been withdrawing funds from SASSA because you know that every month people get paid, they get grants. In this particular case, the uncle was receiving money. So to me, it's fraud. Then it's upon SASSA to open a fraud case so that the man can be able to be held accountable. Umphakathi unxusa amaphoyisa ukuba aphenye ngomunye udadewabo kamufi owayehlala naye owanyamalala isigubhukane. There is a second one that we are not talking about because it was two sisters who were residing at this particular house. But for now, we are only accounting for one, but there's still another one missing. So I'm calling upon government, I'm calling upon SAPS to come on board and we get to the bottom of this. Kulindeleke ukuba uThuleleni Shabalala afihlwe ngomgqibelo.